floor. You tune in the blind. Yeah. Vai. I tune at I do. Yeah. If what on the flop. Yeah. Yenye wale. Okay. When the show babona ngomntu. Okay. Khonomnye umuntu okubonayo kule wezayidala ngoku. Okay. Kuse vaya. Vaya. Yo. Sola kanjani? Sive skim sakho. Skim samo. Oh, sihambe. Uyeka nathi. Yo, imile bifenya. Yo, andana biyama Stizo. Stizo. Ngicela lento. Injani ebusuku? Bana. Thuni nje. Okay, binqobo into njani ngoza kubulala? Yona ngaze ngimejeza ipini ngisakhumbula. Okay. Ngilesi skipa futhi. Azingwe seskipa. Angibulala njani? Ephi? Stizo. Landwana. Asala mama yami. Salud, salife. Esto valifile yo. Ay pasa ntwana fe. Ubona la tisa. Mimi futhi mama. Ngihila futhi. Lo mjitelo yapha induku. Ngingena indingi zami soya pha. Ifikile lapha yakho. Ya ifikile la itopo. Ifike yathi ngo. Ithela light ithunywe nguwa pha kum. Bam namanzi inika intshisa. Wakalo besizosebenza njalo kushothi intshisa ezikhu. Kobe khona nezinye esizomelana nazo. Ubothoka nje uno usiphelele unezecurity ezithu. Uthoka nje before akhululwe abuyele kokwabo. Nika qalana. Yenza ithetha. Yo. Velibantu zayithetha. Ayikho lento izile apha hamba. Hamba. Dlala neyazi. Uthi wafuneka aqala agade lezi security zakhe. Eza security zoba nezimse clinic ngoba kanokwazi ukuyela kokwabo. Yabo. Uluthini ngale plan? Wala light leya. Izobe security sami hlali seca kwami. Benjalo lonto. Nangisebenza ndodwa kangoku. Izobani ihamba yosebenza. Okay, iplan izokwenza kanjani? Jonga anizumdubula, ngizomthatha sihambeni. Somkidnapper. Then sesamhlukumeza. Umhlokoloza. Sidala kanjalo. Fethu mina kube ngisebenzela wena oqa wena ungenzi into. Kufuneka siqasemvise ubuhlungu lamshita. Yebo. Qala ngifuna uyibuza ke le Brian. Lo muntu uvuke njani wena kodwa ubumgqobezele ngembumbulu? Ndave nabetha phansi, ndave nabetha umhlaba kulala yithi liya. Yaputa nawe. Nani ibonisele wena le uba kukhutshwa apha. Mnandi you boy. Mandiamo manje. Engathi kuthongwa mina kuphela. Washabalala njengokushona wena. Ngisola mina ngokuthemba wena. Kodwa ukhuluma
Ayicaba ke isitha sami. Yalo. Chef. Yaqala thumela uStizi. uStizi adala iflop. Thuma Intsimbi uzana ndo noweblind uTuny riding. Yeah. Injani manje? Kakumthwalisa. Yo, Siwe. kaka simeqhuma. Kama simbone.